Isusumsindi inkulumo kaSaliya obekhuluma khona lapha enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathenda acebisa intombi umqamulo amehla abanye baqamela imali esiwazi. Ngana kwethu ungabe usuku lakho lokuqala la ngicathanza kulungela press subscribe button share uphinde comment. Khona konke uma subscribe ayikhumela khamba so senze kube wena oqala uthola notification mase kufakele video yami phambili. Yangani zakwethu isusumsindi inkulumo kaSaliya lapha enkundleni enkulu eyaziwa ngo-TikTok echaza ukuthi kungani bona bengayithathi noma bengayingeneleli imncintiswano la kusuke kuvotelwa khona noma kusonqinqa khona abantu ukuthi bavotele. Lento-ke ike yakhulunywa isikhathi eside kodwa-ke uSaliya ubeseveza umongo wokuthi yena kungani engafuni ukuthi avotele noma ajoyine imncintiswano la azovotela khona. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho mntwana sekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyashare, uyalike. Ekugcineni kwevideo bese uyacomment usho ukuthi ngempela wena lolu vulo kaSaliya oluzwa kanjani. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho sigcina sihlale kona-ke ivideo yakhe-ke uSaliya echaza ukuthi kungani angayingeneleli imncintiswano. Mina ngilindele ukuthi ushone ukuthi kuyiqiniso noma kungamanga yini lokho akushoyo. Mambana-ke ivideo. Okay, bafowethu, uNdoli Music, uGqezile uSaliya uNdoli umphathi wethu. Namhlanje sizoliphendula ukuthi why singayingeneli into ekuthiwa competition. Siyongenele award because vele procedure ama-award ukuvota. Cela ukwenza isibonelo uSaliya ngama-followers akhe ka-Facebook kuphela. Ake sithi Mashamase wenze iKamishi Music Festival. uSaliya una-162,000 followers. Okay, on Facebook. Yeah. On Facebook, siyakhuluma Facebook kuphela. If ngithi R1.50 times bonke labantu abangilandelayo 162K bese ngithi ngicela uvote kakodwa ungaphindi. Gqizila ungiphuthi phuma malini? It's 150 times 162,000. Phuma malini? 243,000. 243,000. Engaphindile. Okay, sikhuluma ngama-fans kaSaliya ku-Facebook avota once. Uthi nje sicela uvotela lilodwa ivote. Okay. Umuntu emunye. Angakhulumi ngabantu abangilandela ku-Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp. Angakhulumi ngomaskandi fans amabhince wonke. Obviously mhlawumbe labantu mangaba vula ulive ungene emaphanyeni bengangenzela imali engango-10K nangaphezulu bebona Ongavota ngayo. umaskandi fans ngangenzela u-50K nangaphezulu ngizocela amabhince. Angakhulumi ngabantu abaloyali emculweni wami abaloyali njengoDlamini kumacela kubona bekhipha 2,000 okay bekhipha 2,000 omavama irenke yawa-empa-ke ngikhipha 6,000 odisco ogatsheni ibandla lasostela. Labantu laba bengangenzela imali engango-30,000 nangaphezulu bese ngizoqasha ngo-20,000 uSaliya 20K ngiyaqashwa. Asikakhulumi ngabanye abaculi oNdoni noGqezile noNavigate ukuthi benze malini bona. Okhomba ukuthi leli kabishi sengawenza u7 million. Leli kabishi labo 150 bangabhinca. Isona sizathu esikhulu esenza ukuthi singafuni ukungenela imncintiswano ngoba ayisizi ngalutho. Izuzisa oqhemba abenza imali. Bese beyokhanda bethenga ama-site bekhanda ama-flat bephile right ney'ngane zabo zisale zethu nhlupheke. Thina umuntu ofuna ukusisapotha abantu uma befuna ukusisapotha abacela ama-account beNdoli Music besiphe labo 150. Bekumba ukuthi ngeke ishintshe impilo zethu ngeke ishintshe namakhaya ngeke nisibe ney'moto ey'nkulu. Ngoba sibuye futhi sizolekelela iy'kole Ngoba nesibuye sizotshala njengamanje uthola ukuthi 20,000 usengakhala athi manje azophila athi sino 15,000. mayifake Ngawe kodwa enze imiliyoni ngawe uwena. Siphinde futhi Wabona abantu banqenqa njalo wena. Hayi ukuthi abantu banqenqa kanye. kulo 15,000 uSaliya ngezokudla uzoqasha imoto esuke lokhu ufuna i-full performance kaSaliya. Ngizothatha ikwantama lapha ebangeni ngibize 4,000 kulo 15,000 ngikhokhela amagindalo ngo-4,000 bese ngisala malini ngisala no-3,000 phinde no-3,000 kuthiwa sesifoneni esithile siphinde sikhiphe 1,500 bese kuthiwa ekhaya ugesa awukho akudliwe kade ngiqashiwe Ngikhoshwa ama-disco lounge. kodwa ngo-7 million isale mina ongenelisekile-ke bafowethu asiyingeni into okuthiwa imncintiswane ka-150 noma ishumi
thina Uzosiqasha ngoba ebona ikhono. uyasiqasha ngokubona italente Sibalulekile. noma uyasela ezandleni kasi